Ake sithi ezasehholisi ngenkathi simukela umthandeni egqumile shomfo kwamanqele ogile imanga enza ebukwayo ngenkathi engena okhozini ezolanda umklomelo wakho kuyipholo lwemoto ewuhlobo lwemoto lwaka VW aluwine khona lapho Khosini FM ngenkathi ehlukanisa unyaka ngengoma yakhe ehlanganyela noMahu ehloko esithi igushi. Umthandeni ke uye wakhuluma inkulumo lapha angazika abaningi njengoba ebuzotshatha ngendlela umthandeni ade sonke ngaye kubonakala eqoke lapha ingubo yamaNazaretha ebizwa ngomNazaretha bese ebuzwa ukuthi ngoba wena ukholo kwabasindisiwe kungani ungafakanga ukhololo nothayi wabe seyiphendulela kumthandeni wabathi ube nesibonakaliso sika mprofeti Isaiah Shembe okuyena umprofeti omkhulu lapha kwibandla lamaNazaretha. Okuningi ke mbukeli kuthole khona lapha kwevideo egcwele sikuphathele yona. Asikuthathe sikubeke uhambo lwegqomelisha lapho likade livashele okhozeni lizowina imonto yalo awusweke ezasehholisi. 5 4 3 2 1 Gucci Mthandeni SK noMahu. Happy New Year. Happy New Fana inkosi ngayinabangane iphila nengcilebane ikela beyiveza la njengoqhebe lapha efika khona uzwa nje hu ha hu ha uzali igqokama kuyadula ngoba kwakhetha umambathi kanye ezekhale phansi kwelakithi kwakomuka ixoshwa isikhomba basibimbe ngapha sabuya ngapha bathi basivimba ngapha sabuya ngapha bathi basibhala ngapha sabuya ngapha gama legqokama liyondla liyakhuluphalisa linjengamasa inkomo zakwamvula ingqondo umehla abantu benondandatha banona njosara Batman ondwa yilo leli gama legqokama elisha lamehlula kodwa upholo uhamba ezacile okwamanqine embaba bafabuke njengedanga baneshintsha abashintshile ushintsha umculo amano wese uvambaza umgibo amanuku ubamba lenkunzi yasenhlathi manqushi kayigwazi yajikijela iqhubuka ushintshelo lenkunzi yasenkandla ikhuluma nje naye iyatsheletshulo kwenkomo zebhunu lezo kuthiwa yini qedela njonga duyaza ayishaka unyawo zengane ziyadela ngoba ziyayigcoba impahla kanini lapho engiqhamuka khona ngiqhamuka la sematubatuba kwelika xamu uyofica emasangweni esikole sasenkodilo lokuthiwa ingwenya kanti uxamba nonile ngitho awu maphathela semtubatuba nesincintsha amanzi nje nithi abafazi bayigeza ngani Bamba mkhwanazi. Kosomaskani leki bokayo ayikho inkosi ngamatelisana thixana vamba bathi mkhawala mla kahle ngoba walamlela iqaqa belishanga ekani lamazampozwa Ibambe mkhaya ibambe. Umfana mkhwanazi ke lo okuyena kobe kade sifakela ke igqokamelisha sikhuluma nalo ke njengamanje umthandeni SK. Mfoko manqema. Makhathakhatha. Awubengelela abalaleli mfowethu. Konzi umpemo. Ngizoqala ngibingelela wena insizwe yakithi kanye nazo zonke ihambele ikhona ngibingelele bonke futhi nabaxhasi abaxhasile uKhosi FM bese ngibingelela inkumbi zabalandeli boKhosi FM neinkumbi zabalandeli bakamthandeni SK igcokamelisha umshove enkani kwabanenkani indaba ephika amambatha zabesula emadevana ngithi sanibona mfowethu sikhuluma ngegushi egile imanga isifaka onyakeni omusha ka2025 ngenkathi uqala ufikela umqondo owenza lengoma awusithatha usibeke ukuthi kwathini engqondweni yakho mfowethu impilo yami mina yonke umlingo ngoba namhlanje cishe uyabona ukuthi ngisiphi isimo ngisiphi isimo impilo yami yomlingo akukho kutheni mina engikwazi ukuchaza ngami njoba nginembomo nje umphawu awuhliwa umsebenzi wayingoma ukuthi ngichaze ukuthi yini ngichaze ukuthini lapha esizweni empeleni mina konke okwenzeka kumina nje ngakuthatha udumo nginikeza uNkulunkulu njengoba ngamukela uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi konke kuyazenzakalela abafowethu nami ngiyatshelwa kuyangifikela ukuthi angenzeni lokho engikwenzayo ngikwenza ngaleso sikhathi ngifuna ukuya ke ngize la ngekathi ingoma usuqalele seniyenza nihlanganyela nombuzeni nensizwa ojiva abayiproduceayo umqondo ukuthi kufike ukuthi ulande intokazi uMahu ecula umculo wamapiano indaba enkulu ukhanya kanjani indaba enkulu kakhulu leyo angeke siyiqede namhlanje singayiqeda ngonyaka ozayo kodwa umbuzeni ngokujwayelekile kusukela kwiParis ufika shaya isiginci mayiqede kusishaya nje isiginci ebese ngiyacula ngiyalandela ebese ngiqhamuka necreativity kamthandeni ngoba ngifuna umbuzeni ukuthi ikhono lakhe liphelelise ebese nami futhi ngiphelele ekhoneni lami uma sengicabanga ukudonsa omunye umuntu wakamanye amagender ngithatha abantu ngiba ne top 5
sivote sisifika inombolo 1 Yeah. sasafika lapha na kumahuke safika kumahu wathi mayifika kumahu kwavela kwaqhuma igomwe lela dumo umhlaba wonke nje namhlanje nje silapha ukhosini sizobonga yona iwini yegushi songodiye. Abalaleli bomsakazo Ukhozi FM abayivotele kangaka le ngoma mangabe ubheka amavoti azinkulungwane ezingamakhulu lapha empeleni amavoti ayizigidi ayizigidi ezishiyagalolunye namashumi ayisikhombisa nanhlanu ungathini mfowethu? Ngingathi nje isandla sedlula ikhanda isiqhoko sami ngiyasifonqa siba sincane ngiyasifumbatha eNingizimu Afrika nakubantu abangabokudabuka lapha kulelizwe abasemazweni angaphandle abadala nabancane obaba nosisi nobhuti nabantwana abancane bebekhona ukuvota. Ngiyabonga kakhulu ngingumthandeni mina ngiyasithoba kakhulu phambi kweNingizimu Afrika ngilapha engikhona kungenxa yisupport yabo abantu njoba namanje futhi ngisabahlonipha kukhona konke engikwenzayo ngishumayela ivangeli lokuba munye kubantu ngakho ukuthi ngoba abantu ngibathanda bonke ngokuhlukahlukana kwabo futhi babalekile kumina bonke bangabelungu bami. Yangibeka lapha inkulungwane ezishiyagalolunye namashumi ayisikhombisa nanhlanu 975,000. Mawukathi ulindele ukuthi amavoti angamaningi kangaka mfowethu acele isigidini sonke. Ngiyakhumbula interview yami yokuqala ngifika la ukuthi ngathi ke awusengiqhathileke phakathi kwabalaleli noKhozi FM. Abalaleli bathanda ingoma uKhozi FM libeka umncintiswano. Ngicela ukuthi abalaleli beyilwele bona ukukhankasa kwami kwakulapho engane yakwethu. Ngicela beyilwele bona ngokuthi bavote kakhulu. Ngempela iqiniso lizokwenzeka ukuthi siuhlukanise unyaka ngegushi. Ngicabanga ukuthi ke lokho kukhankasa kwami ngikhiphela amazwi anjalo ukuthi ngiyenze uqhuthe manje nginike phakathi koKhozi nabalaleli abangithandayo. Ngicabanga ukuthi khona lokwenza ukuthi ngibe namavoti amaningi kangaka. All right. Sesiphetha nje uqhamuke namhlanje nakho ufake umjiva cishe owaziwa njengowasebandleni lamaNazaretha. Bungani? Wathinta indaba enkulu. Indlela engiphiwe ngakhona noma uNkulunkulu indlela angiphakamise ngayo. Kwafika umuzwa kimi kababa umprofeti Isaiah Shembe umqali wendlela lapha eNazaretha. Engicabanga ukuthi umprofeti Isaiah Shembe uyena wasifundisa nje singamaZulu ukuthi ukukholwa kuyini. Siyakhumbula ukuthi inkolo yaseNazaretha idume ngenhlonipho sifuna umakoti kunemizi emile emise zimfundiso zalapha yana eNazaretha. Ngiyathanda kakhulu ukuthi abantu bekuyikhathaze ngokulandelela umlando kababa noma kamprofeti Isaiah Shembe umqali wendlela eNazaretha ebese futhi ngiqinisekisa ukuthi mina njengomthandeli ngigqugquzela ubunye ezinkolweni zonke ngihlanganisa abantu ngomculo ngoba ngicula nje kwakuhlukana unyaka kwakudansa wonke umuntu eZayoni babedansa abasindiswa babedansa kubona wonke amabandla kwakudansa ngicela amabandla wonke ahlangana athandane azi ukuthi njengoba siphila ningabafundisi thina sithiwa ngokushumayela kodwa ningabefundisi siyacela bafowethu ngoba thina siphila nabantu abakholwa ey'nkolweni ezahlukahlukene abasithandayo abangabafowethu abanye singakha nabo ngisho nanemizi. Ngiyafisa bafowethu ukuthi-ke sibe moya munye bese sithatha udumo lonke silibuyisela kuNkulunkulu. Ngamukela uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi. Konke lokho engikubonayo ngibona ipholo namhlanje ngibona umthandeni ophakeme namhlanje ngenxa kaNkulunkulu. Ngicela sithathe udumo lonke silibuyisele kuNkulunkulu sishaye izandla ezinkulu bafowethu ezandleni. Sishaye izandla njengamanje ngizocela ukuthi ngisukume MC Chatha ngaloyo mthandeni SK because indaba inkulu sukumani lapho nikhona khona la kumele simele sambe siye khona. Wonke umuntu okhona njengamanje sesifikile kusona indaba enkulu amakhamera bonke abeyindaba nayi indaba esilethe khona la nayi imoto siyayibona imoto ethashaya umsindo ithatha imoto yakhe khona lana emsakazweni uKhozi FM. Sifikile akaya phakathi eyoyivula simbalela 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. SK sibonga kakhulu kwa Black Technologies asizwe
Sizihutha. Alala kurushi. Nazo-ke. Nangu umphathi sheshe emnikeza uphila. Nasiya. Sezibuye ezandleni njengamanje. Sizihutha, sizihutha. Nangenza umuntu ebantwini. Siyabonga bafowethu. Sambulalo pepeshe. Sambulalo pepeshe. Sambulalo pepeshe. Sambulalo pepeshe. Uyisaka ukhosi. Topic cash ya dom. Wezak. Bana bakurechela. Wezak. Uyizela mic. Asha.